Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushode ukuthi abaleke owayengumdlali weKaizer Chiefs uWillard Gatsande obevinjezelwe kabi owebala elimhlophe embelesele emtitinya ngenduku. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibolo khona le video. Mangoqala isijona lelikhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakantwande. Mothanda ke ungangibiza intatheli kaYouTube. Uyiqale kabi isizini yakhe eqenjini elisha obengumdlali weKaizer Chiefs uWillard Salt and Pepper Gatsande. Obengumdlali ke wamakhosi iminyaka elishumi. Uvule icala lokushaya nokulenyazelwa impahla estation samaphoyisa eHoneydew eGoli. Kulandela ke ukudidinwa owesilisa lebala lemhlophe ngenxa ke yengxabano abathe baba nayo. Uthi lesigameko ke senzeke uGatsande phuma emidlalweni wakhe wokuqala eqenjini lakhe elisha iseKhukhune United. Kanti ke senzeke eRoodport eWest Rand. Estatementeni sakhe sibhala amaphoyiseni uGatsande uthi ke ingxabano isuso ukuthi ke lo owebala lemhlophe umphakamisele umuntu. Uqhube wathi owesilisa webala elimhlophe behamba ngemonto yaka Ford yohlobo lweEcoSport emhlophe. Uphume ke emontweni yakhe emva kokuthi ke emkhombe ngomuno engazelele wabeke esemgibela ngesibhakela. Uphinde ke wabulala newindi la ngokwesokudla kanye ke nesibuko saseceleni naso futhi ke sangakosokudla. Umonakalo ke usuwonke odalekile ubalelwa ku50,000. Ethintwa ke uGatsande abezindaba uqinisekisile ukuthi ngempela ke udaba olunjena lwenzekile kodwa ke waxolisa kakhulu wangafuna ke ukuphawula ngalo ngoba ukuthi selisezandleni zabantu bomthetho. Kanti ke bafethu mina njengentatheli kaYouTube sengiyaphela khona la ngizothanda ke ukuzwa ukuphawula kwakho ngalo loludaba lukaGatsande. Bafethu ke asivele siqede le ndaba khona lapha kwi comment section. Awungibambeke evidweni elandelayo.